uNkulunkulu uyothela umusa. Kama kuPastor Oningi Challenge Flick. Inamba isenze uma ungumlandeli wechannel. Kuma calls not WhatsApp. I've been saying this for almost over 3 years now. Ukuthi abantu abengifonele benga-WhatsApp. Kodwa abantu bayaqhubeka namhla benga-WhatsApp. Bayangibhalela, bangisendela ama-voice note. Angikuthandi lokho. Sibheka namhlanje etinoxola Mkhondo lo mfundisi unjani, ngicela ukubuza, ngibhubheke ngilabantwana bamawele, ngabe kushoni lokho? She dreamt of herself having baby twins. It's a positive dream normally. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha unamawele kuyaye kuthathwe njengophawu hlakulo suke likhomba la kunalindele inhlanhla lesibusisi sisayo. Kanamahubo 127 verse 3, bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesiso singumvuzo. Number 2, ukwesinye isikhathi uma uphupha unamawele kuyaba uphawu luhle nje osuke lusho kungenzeka uzobeletha amawele uma ukuthi ukhulelwe njengamanje. Futhi kungaba umuntu wesifazane okhulelwe eliphuphelele noma kube umuntu wesilisa aphuphelele ngoba ekhulelwe lo muntu wakhe okhulelwe ezothola amawele, noma wena umuntu wesifazane uzothola amawele. UGenesis 38 verse 27 kwathi ngesikhathi sokubeletha kwakhe bheka ngamawele asesiswini sakhe. Number 3, futhi uma uphupha unamawele kuyaba uphawu lwesikulo kungenzeka uma kuthi akakhulelwe njengamanje ukuzothi ngokuhamba sathi ukhulelwe uzala amawele, noma kuzothi ngokuhamba sathi ukhulelisa umuntu bese zala amawele. UGenesis 25 verse 24 kwathi sesiphelile insuku zakhe zokubeletha bheka kwakukhona amawele esiswini sakhe. Asiva lo number 3. Number 4, kuyenzeka umpupha unamawele kuba uphawu njalo hlolu isikhumbuzo noma olulokuqinisekisa ukuthi ke wawuphiwa amawele wena kodwa ke aphuphuma uma ukuthi usanda kuphuphunyelwa isisu noma umuntu ophuphunyelwa isisu esikhathini sendlule. So kuyenzeka umuntu aliphuphe iphupho lamawele ngoba njengoba uphuphunyelwa isisu ejethele uphuphumela ingane yodwa bese kuyavela elamawele esizayo. Mhlawumbe lamawele angabona ekhala, angabona afuna ukudla amawele, angabona efuna ukugqokiswa noma ukugqokisa, siyamkhomba le ngane yaphuphuma kwakungamawele. Le ngane yashona yayicathi ingane yethu kwakungeyona ingane yethu kwakungamawele. Sekufanele sikume ke enze ngane mhlawumbe enze iladi lalawo mawele noma yenze whatever that needs to be done for lawo mawele. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Siwe ni pansi